Malume kaSiphethu, uzofuna amanga amasha la. Lawa kade ukunika wona ekuqaleni asangiphelele. Khuleka mshana ngizokunika amanga amasha. Malume, ufunani lo la? Ngizofuna amanga amasha. Speaking. Uke waya Eastern Cape? Cha bangikaze ngiye. Kodwa ngizobe ngiyofuna nje lapho ngoba kho ngisho yedwa wasekhaya ohlala khona. Ngisho isihlobo. Uyazi ukuthi umpompo wakhona ukhipha amanzi ashisayo. Asikho nje isidingo sokuthi ubeke amanzi ngeketelo. Aphuma kanjani amanzi ashisayo empompini? Lapho adonsa khona kunamalahle. Malume, Indaba malume uthi wena badonsa la kukhona khona amalahle. Ilahle nje ngithi mina alizwani namanzi. Kanjani? Elami ilahle suke ehlinile. Hayi, umalume unamanga. Malume, le nto omxoxela yona lo. Leyo nto angikaze ngiyizwe empilweni yami. Kodwa wena ngiyaqala ukuyizwa ngawe. Hayibo oh, balokhu icipha icafaza nje ifoni bangibamba inkunzi ngiyakutshela. We oh, bebambe mina inkunzi ungasekhaya la ungazongibhayizela wena. Ha, habe. Hey wena. Uhlelo phela ngimbonanga mina namhlanje esontweni. Nami angimbonanga. Hey, thuna nami siyaqhamuka. Sanibonani. Hawu njani? Oh, Ngiyaphila nina ninjani? siyaphila. Awushaka. Bungazanga ngani namhlanje esontweni? Hayibo bengigula, bengigula bengikhohlela bo. Yibo. Hey. Oh, waphuthelwa ngitshela. Mzale, bekuphekweni. Bekuphe ey izumbulu senyama bekunikelwa ngayo kuthiwa mi bamba ngithatha. Tshele wena inyama bungawubona nje uBrian lapha bekuyinyama, nyama Brian ngikutshela wena. Waphuthelwa yo. Hey. Mnandi. Hawe mahle lo. Kula kwakho shem kuphazamisile. Mina bengangibizanga ngane ke. Hayibo. Bugula nje wena. Bengizoba ngcono sisi. Hayibo. Hey. Buzoba ngcono ngoba nakusuzile kuthiwa kuphekweni. Mhm. Usukuzeleni wena vele esontweni? Hayibo. Ngibuzelani? Hayibo wena. Usukuzeleni esontweni? Ungibuzelani? He, ngiyasola usuke uzozela inyama lo ngicabanga vele oh. Have ngizomtshela udaddy. Hayi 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 hayi. Bazi udaddy. Hayi, udaddy. For sure uNkulunkulu la ikhona nje for sure uphoxekile, uphoxekile. Awunjani Andiswa? Yindaba nje namhlanje wadabukisa usangithi ngisho nanehagi. Ihagi lo nginika yona. Awu phela sengiyasaba umngani kasisi wami uthe mekwangibona nginawe uzongibulala. Awusho ke Andiswa nje ungitshela serious. Usungathi usale la tongqane elifishane leya. We hayi baze yabo angazi uba u20 ba 2023. Hayi abashintsha abantu. Usungathi usento engaka. Hayi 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 ngeke. Manje ke indaba nje wadabu manje uyilonto nje kudabukisisa. Sazomela ungifundise isibhamu. Ngifundise isibhamu. Yabona ke isibhamu inkinga izothatha isikhathi. Yabo leso ngisozama mhlambe noma ingomgqibelo ngeke hayi manje. Kuba yinami ngeke ngiphuthuma manje khona ngisawubheka abangani bami la. Nale hug futhi onginika yona nje yabo ayinginiki ukuthula ihug onginika yona ihug engekho hayi ngeke hayi nawusungathusa into engayo. Oh, nango ke lo muntu asize kuyena. Lo mfana engishela. Hayibo unamanga wena. Sanibona. Yebo. Uphi lo hathi wasekhanda ke? Siyacabanga ngiphaphela. Casuka. Ezweni. Sawubona amahle. Unjani? Ngiyaphuma. Ave sicela phela ungipha wena. Yini nengane? Nenzani la? Niyajola? Ningene ngisho 17 kuma nijola. Aha sukani la tshela abazali benu. Hey, awukhohle indaba yengane, siye sikhulume ngendaba yethu nje kodwa mama. Yazi kodwa mama uyangichaza mfethu. Angiphathi khona mase ushaya nale mpahla yakho baby hair. Uvele ungisanganise mfethu, uvele ungishaye enhliziyweni ding do. Awu ngiyabonga baba, ngabe ngibona uba. Awu mfethu, awu kodwa simumondiya. Awu kodwa khoroma sebusuku. Sisi wami ngiyaxolisa ngale nto engiyenzile. Okay, ngiyakuxolela. Awu ngangakuthemba nje ukuxola kwakho. Asho thanda uyangilimaza. Ucathi ngaxola elikasoka nje. Bhek, Ya Queen B. nesipani ngifuna ungenzele sona la. Ayisiphi leso? Ngifuna upretend ezintombazana. Angeke ngeke ngikwazi ube intombazane futhi. Wena Bhek uyakhohlwa ukuthi ngikugadile la. Usicupho mangasathola ukuthi ukhona la endaweni. Ngakubulala nokubulala ngoba phela ngangingakamtsheli ukuthi ugadwe yithina ama-BSS. Siyangi-blackmail manje. Ngikublackmail izandla zagezana ngasigeze esakho nageze esami. Angizokusiza khona. Angekho. Hey mfethu, Correct. seke waye Eastern Cape Engewenzani mina vele Eastern Cape. ukuthi lapha mfethu umpompo wakhona uyi-ghost. Amanzi alaphaya aphuma eshisa cabanga. Asikho ngisho isidingo sokuthi uziwabeke ngeketela. Ngoba phela mina ngithi upopo uphuma amanzi abandayo. Yabo lapha suke bewadonsa khona, suke ehleli namalahle. Base badonsa amanzi, kusala amalahle. Uqamba amaphi amanga. Ngoba phela mina ngithi ilahla namanzi. Uma ungase uthele amanzi kwilahla, ilahla lingacisha. Phela lela lahle baba, lela nenkani elishizilayo. Hasi laphana. Lela kuhlola ngisho amanzi. Amanzi cabanga. Yazi ukuthini? Nazi iy'ngane vele la. Sanibona. Yebo. Lena mphila umbala.